It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the young at heart. 6 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala. Bamba sengiyavala mntomusha as you are getting ready to start the festivities and celebrations. Abantu abasha ngomhla ka 16 June. Incwadi yeZaga 29 verse 18. Lapho kungekho khona umbono abantu bayabhubha. Mawufunda iversion iBhayibheli lika 2020 lithi lapho kungekho mbono khona abantu baba umhlambu kazelusile. Where there is no vision, people perish. Uma umuntu omusha ophila ngo2025 ungenawo umbono ngempilo yakho uzobhubha. Umuntu omusha ophila ngo2025 ungenayo ivision ngekusasa lakho uzophenduka umhlambi kazelusile. Uzophila noma kanjani, uzokwenza noma kanjani, futhi ngeke uzufike ndawo. Ubalekile ukuthi umuntu omusha yiba nombono ngempilo yakho, yiba nama plans ngempilo yakho, yiba neplan ukuthi ufuna ukwenzani ngasiphi isikhathi nobani. Ngoba ungenayo iplan ngawe uzokwenza noma kanjani bese ugcina unga-achievanga lutho. Yiba nombono ngawe ukuthi kusukela manje kuya kuminyaka ewu10 yini ofuna ukuyenza, ngoba ivision ibalulekile. Ivision kusuke kuyisithombe sala oya khona ungakafiki khona. Uzibona sewufikile la ufuna ukufika khona kusasa kodwa ungakafiki. Uzibona namhlanje into ofuna ukuba yiyona kusasa. Manje ungenaso isithombe sakho ukuthi uzoba yini kusasa, awukwazi ukufika kuyikusasa lakho ungazibonanga ukuthi uzoba yini. Ungaphenduka ube inoma yini ngoba ayikho into oyibona uyiyo. Ngakho as you are starting your day uzoya kuyo celebrate namhlanje, yiba nesithombe emqondweni sento ofuna ukuba yiyona. Kusiza phi ukuba nevision ngawe nokuba nesithombe sento ofuna ukuba yiyona. Kusiza ekutheni you discipline yourself. Awenzi noma yini kodwa wenza into in line nevision yakho. Wenza into in line nento ofuna ukuba yiyona. Uba umuntu ofocused, uba umuntu odisciplined. Mawuzazi ukuthi ufuna ukuba yini, akufika omunye ethi asambe siyemlazi na uvela usuku yemlazi. Kufika omunye ethi asambe siyemaRitzburg usuku yemaRitzburg ngoba awunayo into ofuna ukuba yiyona. Kodwa mawusune vision yento ofuna ukuba yiyona, kuzofika omunye ethi asenza ukuthi uthi angikwazi ukwenza lokhu ngoba nansi into engifuna ukuba yiyona. Mawungenayo ivision yento ofuna ukuba yiyona awubi na umthambo kaNo. Uvuma yonke into ngoba vela ayikho into yakhayo, ngoba vela ayikho into oyibona uyiyona. Ngakho upheshilwe yiyona yonke imimoya. Ufika omunye athi asiyenile ushone khona because awunayo into emqondweni eyisithombe salento ofuna ukuba yiyona. Ungenaso futhi isithombe sento ofuna ukuba yiyona, uba nomona nabaphumelelayo endleleni ngoba vele ayikho into oyibuildayo, ayikho into oyibona uzoba yiyona, ayikho into wakhela phezulu ukuthi ngifuna ukwenza lokho. Manje abanye mabephumelele eceleni kwakho ngoba benama vision, uphenduka ube nomona nabo, ukhulume nezinto engesilona iqiniso ngabo, uphenduka ube necompetition engenasidingo ngoba vele asikho isithombe sento ofuna ukuyibona uyiyona kusasa. La kungekho khona mbono abantu baphenduka umhlambi kazelusile. La kungekho khona umbono abantu bayabhubha. Enye into ezenza ukuthi abantu abasha becwile kuyidakamizwa naseyiphuzo nosophuzo nolinamandla ingoba abanasi isithombe sento abafuna ukuyibona beyiyo kusasa. Ingakho makufika omunye nama drugs amasha afika acwile khona ngoba akanayo ivision, akanayo into afuna ukuba yiyona. Namhlanje ngiyacela yenza self introspection, ubhale phansi izinto ofuna ukuba yizona nokuthi uzozenza kanjani lezi zinto oyifunayo. Zibhale phansi ukuthi 10 years from now ngo2030 ngifuna ukube sengenze lokhu nalokhu nalokhu. In 10 years from now ngifuna ukwenza lokhu nalokhu. Impilo yakho will revolve around lento ofuna ukuba yiyona. Uzovuka ekseni usebenze kancane kancane ukuze ufeze lento ofuna ukuba yiyona ngoba Rome was not built in one day, but every day they woke up and did something ukuze beze beyakhe iRome lena bayakha. Ngakho nawe vuka usuku nosuku uyithuthukise kancane
uzenza ube ngcono kancane kancane uyi-associate nabantu abazokwenza uphumelele. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.